Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaqhubeka Uthando Nesthembu, Mpilo no Makhumalo ayinhle i-relationship yabo. Makhumalo mkhulu umsebenzi awenzile ukukhulisa Mpilo. Bebezikhiphile-ke lana bayodlala igalofu. Wawina uMakhumalo, bekumnandi nje. Kuhlezi kune-vibe nje engengikwazi ukuyichaza kodwa lento yaMpilo noMakhumalo genuine. Uyayithanda ingane nengane yamthanda uMakhumalo. So mabeqeda ukudlala babenesikhathi bahlala phansi bakhuluma. Uthi uMpilo unenkinga lokushintsha isibongo. Besingazi ukuthi uMpilo akakashintshe isibongo because masibona kwi-show bayaye bethi Mpilo umseleku. uMpilo uthi sekuphela iminyaka ewu-6 isibongo engashintshile futhi umseleku akaqedile ukukhokha ama-damages. Okunye kuvela indaba yokuthi kufanele bamlobole. Ngike ngizwe abantu beyikhuluma-ke le ukuthi ingane yentombazane iyalotsholwa, angazi kanjani ukuthi angiyazi leyo phathi yesintu. Ngiyazi ukuthi kukhokha inhlawulo, lokhu kusuke kusho ukuthi leli elinye isayidi likababa liyavuma ukuthi ukhona umntwana kanje, nalokho kwenzakalile mase kuba khona lokho okukhishwayo-ke ngendlela lowo mndeni osuke ufuna ngawo. Ngapha-ke kuvela ukuthi abakaMakaMpilo akuqediwe lokhu abakucelile, kanti uMakhumalo uthi yena ngesikhathi sekukhuluma nabo, ngicabanga ukuthi abanye bazokhumbula kudala uMakhumalo wahamba nosisi kaMseleku nomunye futhi esayidini lakaMseleku beya kaMpilo beyokhuluma nogogo. Kwaba nje isikhashana bekhuluma baze baphumela ngaphandle. uMakhumalo ekhuluma ukuthi phela kuyi-choice ukuthi beze bazokhokha or bazohlawula because abanye abantu bayabaleka. Asazi ukuthi ngalolo suku abakaMpilo omalume bakhe or ugogo baneliseka yini ngalokho uMakhumalo abakushiya, njengoba uMpilo manje ethi inkinga yakhe yokushintsha isibongo ukuthi isayidi likama wakhe lithi umseleku akaqedile. So ngicabanga ukuthi-ke bazosinikeza indaba ephelele, sizwe ukuthi umseleku uthini, sizwe ukuthi uMakhumalo uthini, ngoba uMakhumalo uthi yena ngokwakhe indaba yama-damages or indaba kaMpilo ilungile. Ngapha uMpilo uthi aka-understand ukuthi ulobola kanjani ingane because umuntu olobolwayo or ilobolo liphumela umuntu osuke eseshada or olungiselela umshado. Nami angiyazi leyo, ngiyafisa ukuthi ngiyizwe mhlampe koyazi kangcono or ngibuze-ke ngizobathola abantu engingababuza. Ukuthi ngake ngayibuza kwasho ukuthi umuntu wayengichazela naye wadideka endleleni. Sizoqhubeka-ke kancane kancane. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Ngiyaphinda futhi uyancomeka umsebenzi kaMakhumalo, muhle uMpilo, uyakhazimula, uyacwebezela, uyabonakala futhi ukuthi uyingane ehlala noMakhumalo because uMakhumalo niyambona ihlezi ecwebezela emuhle. Siyahleba, siphinde sincome, ningakhohlwa ukusaphotha. Ongathandi esikwenzayo uyadlula. Thank you. Bye.